Nhliziyo yami, nhliziyo yami nami angazi ngani ngisakholwa wuwe. Ngisho ngoba kudala ungishayisa ngikhala ngihaya ungishaya indiva nanka amanxeba othando bezidlalisana ngayo izolo asekhona. Angabuhloseni ngale ngane abantu phela ngikwazi kahle wena. Khumbula ngisho sengidlale kakhulu ngey'ngane zabantu bangiqhamuka bengibiza ngeplayer Tito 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 nina niyangazi. Kodwa-ke ngizwa ngihelela nhliziyo yami ngibona usunje kanti nawe uyalimala ethembe kangaka. Ngisho ngoba izolo bezidlalisana ngothando lakudala sisheba namagama amnandi wena uyazi. Uyazi ukuthi ngalimala kanjani. Ngalimala ngihlanginikeza umuntu isikhundla esithize enhliziyweni yami ngokuthatha umuntu kaJehova eyehambele emgwaqeni ngakhetha ukumbheka njengomalokazana. Ngangithi mina sengiliqonda ngokuphelele sengingaphila nalo konke konke nezinkinga zalo. Ngisho ngoba uthando belihamba kabili enhliziyweni yami bekuyaye kwenzeke lihambe nakathathu uma kwenzeka. Lana ngithola ikhala esibili imfudumalo ngiyibona ihamba laphana umntana umuntu angikaze ngathwasa futhi anginaso nesiphiwo sokubonisa okungenzeka mhla iminyaka isizalela inyanga kodwa noma ungabuza mina ngifunga ujiki ngithi injabulo iphelele leyana. Ngisho ngoba lana ngivalele egumbini engilize kasamzekelo wothando lokugcina nokuthobeka okungidlalela ukuphela komhlaba ngitshele ngitshele mihlama uboneni. Ngisho umuntu akadingiswa uyafana lonke uhlobo lomuntu wesifazane yebo uhlukile njengoba ungichazelile kodwa kodwa kumshintsha ukuthi umuntu wesifazane nosangangilimaza ungakhohlwaka njalo sihamba namanxeba othando lwayizolo lana lana ngithola ikhala esibili imfudumalo ngiyibone ihamba laphana umntana umuntu angikaze ngathwasa futhi anginaso nesiphiwo sokuboniswa ongenzeka mhla iminyaka isizalela inyanga kodwa noma ungabuza mina ngifunga uji ngithi injabulo iphelele leyana maciko maciko lana kunesandla somusa esingakhela umzekelo wothando lwakudala engaligcina mhla lizeko olungisani mavundla mhla ebengibhalela iy'ncwajana mina la mina nginokumakha ngize ngakhe ngisho isithombe somfaniso esigqingi nesiceshana esihleli khona sibukana bukana ngithi mina ngithi mama ngifunga ngomalokazane ngimfanisa phansi kwalezi intaba nakanjani uzovuka umuzi kababa sibongi sibongihani kabusha izolo ngizongibona isimanga mina ngifuna ukunitshela indaba ngibona into yomhlaba ngena lapho kulezo ndonga eziwayo ngizocela uthando nkosazana ngizogaya isitsha ngomunye umhlathi ngichophe ngiphelele ngizalwe ubaba lapha ekhaya ngifunga amagama amnandi ngithi kuwe mntana uma uthi igolide leli ngilibone emehlweni ami shuthi usazongichazela ukuthi yini leyabulala isomkhulu maqeda ahluzwa abamhlophe lana lana ngithola ikhala esibili imfudumalo ngiyibona ihamba laphana umntana umuntu angazi angikaze ngathwasa futhi anginaso nesiphiwo sokubonisa okungenzeka mnyama mhla iminyaka izizalela inyawo ukuthi noma ungabuza mina ngithi ngifunga ujiki ngithi ngithi injabulo iphelele leyana yathula nje inkondlo iyathula yangibheka yathi hamba ukuthi ngikushelele ngitshele wena kuqala ukuthi uboneni nkondlo lana nkondlo lana ngihamba nenxebe lomuntu ongangihethanga nje icala kwabo kumbona nkondlo ngibona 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 imbali ngibona imbali engenasimanga esitheni kodwa isimanga esisuka nkondlo mina ungizwa ngithi wena mina ngibona imbali oxaka noqapheleka ukuthi kudala zabuna emva kokuthathwa kobusika kanti uzongichazela nithenjani lesaqhakaza ayisuka nkondla ungizwa ngithe mina ngibona isithombe sakho esabhokisi lesidumbu sikasidumbu bude buduze naso ngibona le mbali ikhalichiphiza ngesosha lobuciko elisala empini ngisho ngoba ingqondo yami yakhe yawuqeda umlando wami nokuphila kwakhe azadlulela ngisho ekufeni kodwa ngikaze ngikhulume naye kodwa la kumina ngaphakathi sengamshela ngaze ngamgcaca ngikhuluma nje la emaphaketheni lomqondo kude buduze nomthambo obala kodwa ngikaze ngikhulume naye kodwa la ngaphakathi mina sengamshela ngaze ngamgcaca ngikhuluma nje la ephaketheni lomqondo kude buduze nomthambo obala ukushaya kwenhliziyo kuney'thombe zomgcagco wethu mina ngalo muntu enkosi sengifeza amaphupho emaphupheni kodwa msungihlahlela muhle hamba umtshela hamba umtshela ukuthi ngaye hayibo ngiyayifela umdala iphutha akalenza akalenza ukwenza iy'nhliziyo zethu zangakwazi ukuyikhulumela hleze siphicana ngamagama nje iy'nhliziyo zethu zinethekezeke sakujabula la ekhona lalela mama ngabe ngihlaza amampunga uma ngathi wena ukhethwe yimina eqinisweni ukhethwe inhliziyo nokhokho uqobo lalo hlezi imbongi bezingakakuboni ngoba abantu bese zikubonile bezosibhalela imibhalo emisha ezosichazela ubuhle okungaphezu kobuhle ngisho ubuhle mina obuchaza into engaphezu kobuhle hayibo waze wamuhle buhle lana lana ngithola ikhala esibili imfudumalo ngiyibona ihamba laphana umntana umuntu angikaze ngathwasa futhi anginaso nesiphiwo sokubonisa okungenzeka mhla iminyaka isizalela inyanga kodwa noma ungabuza mina ngithi ngifunga ujiki ngithi injabulo iphelele leyana ivele yayihlekela nje intokazi yazi ngiyakuzwa ke mfokaximba ukhuluma ugeqa amagula khona ey'nsizweni uyinsizwa engakanani hayi sungazodlala la wena uma ufuna into ozokudlala ibhale made in China nakuba lawo magama ahlala libhojozi-ke ngiphuma phansi kwalezi ntaba emazengezenga ngizalwa ubaba mina lapha ekhaya ngizalwa udanger swarara uqhume intombi zobambo kanti-ke ensizweni ngusidumbe sawo semaliwe nenhloso okuzolapha amanxeba kwabalimele ngiyisigaqa sensizwa ngiyinkuzimalanga kanti ey'nkundleni bangibiza inkalakazi ungixolele-ke mama ngiyazi ukuthi ngangithembisa umalokazana mama inkinga ngisuke ngabona umuntu ngabuka umuntu omuntu ngamfaka ecathulweni zephakade ngokumbheka njengomalokazane ngesho-ke mama mama lo muntu engimthandayo mina umuntu unomuntu usengisuke nganikela ngeke ngaphakathi lami kuyena nemibhalo yothando ifundeka kangcono uma izobhala ngayo izibuke ngicela imibhalo emisha manje awu kodwa noma gago nsibansiba nkonyana yenkosi lo manje ungikhumbuzo wokuqala usuka ngangibheja mina ngexoku lami kuyimanje usesimeni sakho usemhlabeni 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 ngisele ngihana nezinkondlo zezinyembezi kuyimanje kumnandi ukubuka izinyembezi zami khuluma mfolozi emnyama nketha ngitshele mnyambo somkhulu ukuthi ngikhalela kamnandi niqaphele ngoba kungenzeka nihlangane nami ngizifuna sengakhohlwa umina khona sengambeka phambili. Izolo lokhu bengincenga ongabonwanga, ngikhulekela ukushintsha komqondo wakhe, ungibone ngeselingcono. Ngqondo, ngqondo yamasami. Ngifuna sihambe seminyakeni engamashumi amabili adlulile. Ngifuna ukulanda amandla ami khona, mhlawumbe kukhona okwasala khona okungamchaza. Mathambo kwamkhulu nami angazi uma kuyongilungela yini. Kodwa abadala bathi uma ukhona uthando nendlela isuke ikhona, ngithemba lolu thando enginale ngayo. Ngithi uma ukuthi lowo uleqiniso nakanjani loyiveza indlela, ngizobekezela. Hawu, kulezo ndaba ey'kude lapho lapho uthando longibulelela khona nabakwethu, nisilande isidumbu sami. Ngiyisidumbu esavusa emalibeni ngonhloso kuzolapha amanxeba kwabalimela. Sihambe masi.